Ngiphinde nginibingelele babukele emakhaya izindaba ze-News 28 ezidlala 28 hours a day every day nizifundelwa yimina. Kanti amaphoyisa asezweni laKwaZulu Natal abika ukushona kowesilisa ovukwe yiphika emva kokuzitika ngocansi nomahosha waseThekwini. Abezimo eziphuthumayo baqinisekise ukushona kwalo wesilisa obeneminyaka engu-43 kanti lo wesifazane odayisa ngekhekhe uthi ubengazani nalo wesilisa ubefike nje ezothenga ikhekhe. Kanti uthi bathe sebezijabulisile izihawana ezimbalwa wezwa lo wesilisa esephefumulela phezulu. Uthe ube esephuthuma eyomtholela amanzi ezitshela ukuthi ujabuliswa ubumnandi bekhekhe. Lo wesifazane odayisa ngomzimba uthi uthe uma ebuya ethi umnika amanzi lo wesilisa wamthola esekweqe amehlo. Lo wesifazane uthi ube esephuthuma ethinta abezosizo lokuqala. Kanti abe-News 28 bakhulume naye lo mahosha obeke kanjena. Kubuhlungu kakhulu nje ukuthi ushone engakayikhokhi nemali yami ingcoba kuthiwa kukhulunywa ukuthi imali yami beseyikhokhile. Ngiyavuka mina ngiyamuzwa hefuka itshela ukuthi hayi uyahefuzela vele bahlale behefuzela vele mebethola ihlofihlofu. Ngithi ngiyomtholela amanzi bengibuyise ekweqile akasekho. Ngiqale ngithi hayi shuthi badlala lento zabo phela babe bangafuna ngithi labo ukukhokha mengabe sebedlile. Hey angazi ukuthi ngifile kanjani. Ngala ngiphatheke kabi ukuthi ushonile ngala kodwa ngiyayifuna imali yami. Ngiyayifuna nami imali yami ngoba phela ngicomba ukuthi ushone mhlambe engakangidlike manje ubesedlile yena ke. Ukuba kuthi ubese supermarket bengekuthiwe hayi ngoba usushonele esupermarket hamba nayo itrolley mahali ungabusakhokha. Ukuba kuthi ubese baker bengekuthiwe hayi ngoba vele ushonele la ibaker nali. Ziphela lapho ezaleli ihora babukele emakhaya kanti ezilandelayo nizozithola uma kugamanxa ihora noma yiliphi.